Ngikhuluma abisisheli, ngiyakhuluma ubhizi yena. Mfundisi Baba Khumalo osivulele ngomthandazo. Nkosi yesizwe, Nkulunkulu wasematheni, kade siphathele umsebenzi sekela sihlalo waseMgungundlovu, Mangethe Nkosi kade ngibongela connection, sixabene umngane wami, Nkosi yami, Nkosi yami Mangethe, umngane wami, sixabene kodwa namhlanje sibanga ukuthi akafuni ukuzokhuluma la. Ngiyabonga Nkosi ukuthi ugcine ungivumela ungisize.